Kuzolunga, kuzodlula, kuzofika isikhathi sokujabula. Wela wela bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi-ke usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi uma ngifaka i-video uthole i-notification. Sibongele ibhakabhaka i-Orlando Pirates ukuthi-ke likwazile ukuthi-ke liyithathele u-3 point kwi-Stellenbosch FC. Orlando Pirates ke iwine kahle kakhulu, ishaya i-Stellenbosch FC ngo-2-0. Igoli lokuqala lishawe Evidence Makgopa ngomzuzu ka-42, then bese kuba igoli ke lika-Patrick Maswanganyi alishaye ngomzuzu ka-45, empeleni ke sekuedwe imizuzu emibili, 2 minutes. Kodwa ke bayakhala abalandeli be-Kaizer Chiefs. Ngiyenza le video because ngithe mangiphosta iclip yegoli ku-WhatsApp, kwakhona ke umfana wasekhaya ke usupporta ke i-Kaizer Chiefs, wakhala ngokuthi ke ureferee ubengawajaji ama-offside. So ngadecide ukuthi ke ake ngizokwenza i-VAR la kule channel. Ake sibuke igoli lika-Patrick Maswanganyi ukuthi ke ngabe ke li-offside yini. Ngizoyidlala iclip nayo, iyadlala ngemumva. Then siya kahle kahle sifuna ukubona ukuthi ibhola lisuka onyaweni luka Relebohile Mofokeng. I think uRelebohile Mofokeng, ibhola lisuka nini kahle kahle? Lisuka abadlali sebevele be offside yini? Ngicabanga ukuthi ke njengamanje siyabona nanku umuqa, nanti ibhola already, ibhola selisukile vele. Ngendlela engibona ngayo, still laba badlali laba abakabi offside, abakabi offside. Engicabanga ukuthi it's a clean goal, no offside. Ureferee uthathe isinqumo esiright ukuthi uPatrick Maswanganyi ma ukuthi ke ulifaka enethini, kube ukuthi ke ureferee ulikhomba e-center, okusho ukuthi igoli impela lela, kusilona i-offside. So ngiyazi ukuthi ke baningi abantu ababone ngathi ke offside, kodwa ke ama-video afana nalawa njengale engenzayo, ngicabanga ukuthi ke umuntu ozoyibuka, ema ukuthi mhlambe usupporta enye iclub, mhlambe ubona ngathi ke bekwi-offside. Ngicabanga ukuthi ke njengamanje usucacelwe. Make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.